Pastor Zondo sawubona saphile sahlangana kulonyaka nyaka omusha hey uyabona ke ngiyaqala ubona ngathi uthe ukushawa isikhathi wenzeke njani cha phela mina ngithi uwamunyaka uqala omusha yebo awaqala bekuvimba amaphoyisa nama security akungeneki kuphi ngisho nje unyakeni omusha wena ungenile mina hayi bangivimbila ngizongena next year mina yazi ngathi ngiphume komdala ngathi ngingene komusha ngisesithubeni nje yazi usesithubeni kudala ucricket baqhumisa futhi wena wawusha amathini makuhlukana unyaka wawusha amathini besisitilu nje ngase sengizokuthi itilu kodwa sibonge nje mfethu ukuthi kushaya isikhathi sisaphila wonke umuntu ongenamali ongasebenzi onjani ukubonga nje siuqale sonke unyaka odlula siuqedanga sonke sometimes inkosini bonga ukuthi inkosi ngiyaphila yebo uyabona bekuvamisa ukuthi lo hlelo kube ukuthi sikhuluma no ngisithindi amahle uDr Bahle bese senzenjani impela unjani yena hey usemanzini ubhuti ushonele ubaba wakhe ngithole nje SMS manje nami yonke into yabo umuntu osiza abantu njengaye ukuthola ukuthi akaduduzeki singanaki ngoba uhlala esiduduza sonke phathi nje sizosho ukuthi akaphole ngiyamazi uma wakhe ba ya ikhehla maselifihla ngokuthula man naye la ekhona ngicathama amahle onke alalele kodwa ke simduduze nje manje sesidlula kuleyo ndaba and ngiyacabanga ukuthi baningi kanjani abathi cisho wawubona unyaka kodwa bangawubonanga uthini ukunika abantu amacebo ngoba ngiyazi bakulinde ngabovu manje ukuthi uthini ekutheni nako unyaka siyawuqala ya angazi vele disi ngaxoxa yini nawe mhlawumbe sibe uthu sikhohlwa abantu bengicabanga mfethu ukuthi uma ngabe uyanaka khona umbhedo njengowubonile nginabanga number 3 bakhishwa isisu uyazi bakhishwa isisu uma ngabe ngicheck how isisu sinikhiphelani kunento common omunye uthi hayi ngidla inhloko omunye ngidla inyama ngidle ini angithi yabona okay uyabona ku Christmas in between umhla 25 nomhla 31 khona le ndawo esidla kuzona ebese ngekho busy mhlawumbe inyama ibefakwe kwi freezer ngenkathi ikhishwa angithi manje akekho umuntu oloke etsaka ngemali nekhadi siya kule ndawo besidla kuzona nabo bakhipha lezi ayinyama ebeyibhakele khishwa isisu kanti inyama indala uyabona ifridge aliyenzi inyama ibe fresh unyaka omusha uma ngabe wena unengqondo ebolile ayikho into enje ezoba khona angiphinda again u2019 mangabe unengqondo okuhlukumeza unkosikazi wakho uthuka inhlamba unolaka unjani ayikho into enje ezoba khona unyaka awukwenzi wena ube musha kodwa unyaka uzenza wona ube musha iquestion enkulu eningizimu Afrika ithi njoba sisenyakeni umusha yini entsha wena oyenzayo exactly yini entsha uhusband unkosikazi uyintombi usoka umva yini entsha wonke umuntu akayibuze ngoba phela lo nyaka sikubona u2019 uqale ngoJanuary njengonyaka odlule but I'm not sure mhlawumbe inyanga elandela uFebruary ngasi ngizokuthunya komusha mina mhlawumbe kunezinto ezintsha ke ko March nobani kodwa ubukeka sengathi uyafana nodlule ubuke I'm not sure angifuni ukukhuluma kakhulu nekhanda lami elikhulu yini entsha what is it that is new wena oyenzayo indlela ubaba omkhulu ubaba wami uma ulalele la ikhona ngoba ikhehla lisekho uma ngabe ngifunda ukupenda ngafundiswa ubaba omkhulu bebembiza ngo1010 ihlale 17 ngeke awukwazi 17 wena 17 akahlali ubeqimba ayinomkhaba mengifundisa ukupenda painting mina ngikwazi ukubeka istin nokupenda into engigudi kuyona mengifundisa ukupenda ubethi mfana wami enza nje ithi mawupenda udonga ungakaliqedi bese uma uhlehle yaza le day uhlehle angaliqedi ubethi musukupenda uqede penda mase lizophela bese uhlehla ubheke la ubupenda khona mangabe ngihlehla uyalibona ibrush lirobhile la lingolisile la ubuka la obupenda khona ubuki la usazopenda khona u2019 uthi wonke umuntu nje basawuqala awukuhlehle ubheke ngonyaka odlule ubhedephi ubhayizephi imali yakho ichithephi
ucatshule obani uqabule ba uxoxe nobani inkinga zakho bakudayisa lesi stage sisibiza ngepausing stage njalo mangifuna u2019 kusube right bheka u2018 uthwenzeni ngoJanuary uwenza ibrush lakho malipenda ngoJanuary unyaka odlule ngoFebruary yonke into kushaya wonke umuntu akakame abheke ukuthi ngenkathi ngigijima nempilo eyimalini ngoMay last year ngigijima kwezothando ngigijima kubantu ngisonta ngisiza abantu bengisiza ikuphi lady ukukhula akubona ukubuka amaphutha abantu kodwa ukukhulu ukubona iphutha lakho uyangizwa angiphinda again u2019 angazi bese ngenza kanjani nakuma social network kube into esijoka ngayo #ukuthi wonke umuntu bakwethu lalela bheka udonga lakho musukubheka udonga la kamakhelwane bheka ibrush lakho obupenda ngalo musukubheka ibrush la kamakhelwane ukugxeka upresident akusiza ukugxeka inkosi ukugxeka yonke lento ayisisi kodwa imnandi mashaya itoto phansi noba awunoba yabo imna khona into emnandi masiyenza ukuhleba kumnandi ukubona amaphutha abantu kumnandi ubani okhulela ubani obhede kumnandi lonto imnandi lelithi imnandi masi nami mangiphuma la khona ngiyobahleba mina khona ngiyobahleba kumnandi but musufuna ukukhula awukubheke ibrush obugijima ngalo ngonyaka odlule ukuthi do you know ukuthi kunabantu njoba kumanje baya komashonisa bayimosha imaldazi bona ingane ayikhokhile esikoleni ayithengelwe lutho isithandwa sakho nixabene sibamba ama SMS abanye banjani yonke hey kuningi kune mess eyenzakalile but wonke umuntu eningizimu Afrika awukubheke ukuthi kumnandi unyaka leli siyawuqala kulo 2 minutes osele siyawuqala wonke umuntu akabheke ngekathi ngipenda ngonyaka udlula ibrush lami awukuhle ima pause musuqina impila kulona ihill nehairstyle angazi ne degree ne honors akusona isingisi ima pause hlehla ubheka u2018 ibrush lakho ligijime kanjani ngithe ukukhula ukubona iphutha lakho ubhekaphi indoda man indoda yehle ebudodeni ngamabomje ubhedephi kwisithando sakho ubhedephi kwisithando ungakabheki ikhansela noma lonto soyibona lethu ubhedephi amazinyo akho awazi ukuba mhlophe ngokuxubha amazinyo abanye abantu xubha izinyo lakho wonke umuntu kuleli minute elisele masingena songena ezilwaneni ezu3 uNkulunkulu ayifunga ngazo uyayifunga uJehova ngalelilwane ezu3 engifuna leli uyazi mangena khonto wayisho wathi ngiyakuthanda kuba ukhuluma ngento practical sokhuluma ngezilwane ezu3 2019 engifuna singene ngazo sibukele kuzo izilwane just 3 but wonke umuntu sibuza umbuzo oyi1 ubhedephi la stay ufuna ukusizakala kuphi ikuphi la kufune kulungise khona musokuxeka isithando sakho musokuxeka abasebenzi musokuxeka abangani awukuye sibukweni ubuke ibrush mawupenda imahlehla uzolibona lingcolise phi lijombephi wonke umuntu akabe kwi-pausing stage amakholo siyemkhulekweni leli dikumanje siyothandaza singakathandaza ke sibone yini lekufune siyilungisele ngoba ngiyasaba uyothandaza kanti unamaqhubu nenhliziyo embi lento efasting ibuthai ama developers ayafasta abantu abangasile bayafasta ama satanists ayafasta amakholo ayafasta sonke sizila ukudla ifasting ifana nemvula imvula mayehle entsimini imilisa lokukhona manginokhula iyalmilisa makunesithombo iyasimilisa the same mvula emilisa ubhontshisi is the same mvula emilisa ukhula yikho abazali bethu bebiphatha amageje before beyotshala bathi siyahlakula siyacenta sakhipha ukhula ngoba sifuna imalina kumile kokubili sizothi singakangeni kuma fasting ekuzeleni ukudla emabandleni onke makunomuntu onamaqhubu naye ongamthandi esontweni uyazi meso yenzile empilweni yakho sikwanza uyakyaphe lelithi kuyaphetha wonke umuntu akahlakula usenze isilima nje lithi iBhayibheli uthembekile ukuthi asithethelele asixolele emaphutheni ethu he is faithful and just to forgive us and to cleanse us from our unrighteousness uNkulunkulu uthembekile musukuba istarring singakathandazi bheka ukuthi ubheda hayi istarring usibona ko Popeye na ku TV istarring siye kungayenzi lona wonke umuntu lelithi sesiqeda wonke umuntu unento ekufuneka ayilungisele ipride ukuphakama ukucabanga ukuthi upho isithando sakho do you know ukuthi kunamadoda ahlonishwa amakhosikazi kanti unkosikazi ucommitted kwi-unit kodwa uyakubona uyabheda kunamadoda athanda unkosikazi ukuthanda
ukhandela for unit sake uyakubona ukuthi uyabheda kunabaqashi abaphethayo babhedela isebenzi kodwa isebenzi committed unit sake kuna isebenzi ayiphethayo umqashi for unit sake wonke umuntu akamesibukweni sina uqala unyaka usibone lento ukuba besizohlala ngayo man kuma social network #ubhedapi hayi babhedapha abantu wena bhedapi uyazi wayikhuluma indaba ba fast abaningi maqala unyaka hayibo kahle wena emabandleni ufasta ngisigebengu yini kokwenzela ukuqala kahle uqala kahle unyaka kodwa ngithi asicende sihlakule musu ukufasta kanti awulungisele lutho thina sifuna imali kodwa sifuna ukusebenza sifuna kube necommunication emsebenzini kodwa sikwazi ukuxoxa nabantu sifuna unkosikazi wami akwazi ukuxoxa kodwa uxoxe then angabi rightism akube right wena ifasting ayithi akube right wena ake shy fasting ethi musukuthandazela umhlaba thandazela wena usithandazela isonto thandazela wena awuyicente wena uyazi ke umlalelo usanda kuvula iradio njengamanje kade mhlambe ephumile ibambekile akumtshele kancane uthe umuntu uphethwe isisu uthe uphethwe isisu udla ukudla okudala ya awuzwile sisi ya besithi kunabantu abaningi abaphethwe isisu manje is because basayothenga inhloko nani kanti inyama ya last year ibifakwe kufreezer ingqondo ebolile onyakeni omusha izokugulisa ingqondo ebolile onyakeni omusha inyama endala obuyibekile onyakeni omusha ayizuba yintsha inyama indala ayikho into entsha onyakeni omusha uma wena ungekho omusha sibuza umbuzo yini entsha uza nayo inhlonipho ukulalela yini entsha wonke umuntu yini entsha hayi ke uyabona ke sohamba sengomeni bese sibuya sesisonga ke no Pastor Zondo. Yabona ke ngempela besho njalo ke Journey of Dreams kanti sesiyabuya siza la kuyena futhi uPastor Sthembiso Zondo sesiyanga khona phela siyasonga ke manje esisonga nje kodwa ngiyafisa ukuthi umlaleli weKhoze FM njoba kade sesike samkhumbuza kancane indaba okudla ukuthi ke asithi ukusummarize bese uyadlalela ukuthi ke sizokhuluma impela ukubale izilwane zantathu angishiyele kuwena ke manje ezo ya mhlawumbe nje lelithi akube into ezobe iheading mhlambe sizobona umoya uvuma sixoxe ngazo 2019 kunezilwane ezo3 uNkulunkulu ayifunga ngazo izilwane nje yabona mangivuka ekseni kukliniwe kuhle nama tiles engibona intuthwane ziningi mangizoza nje bengilanda ngibuka intuthwane ngayibuka nje yes but asixoxe ngezilwane ezo3 esokuqala it's an eagle ukhozi sesibili it's a lion sesithathu it's an ant eBhayibhelini lezo izilwane ziyadominate noNkulunkulu uyayifunga ngazo akanqeni ukuthi those who wait upon the Lord laba abamkhonzayo uNkulunkulu bazomila impiko njengokhosi ilion uJesu am the lion of Judah intuthwane uSolomon yani intuthwaneni ivilandeni ngifuna ngo2019 mase sithola isikhathi sixoxe ngale izilwane ezintathu 3 i-eagle ukhozi uyazi laba mangithi laba ukhozi bahlambile kuma class ama aves ama birds inyoni ba dominate abalida ilion mama mals iyalida iphethe ilion ezilwaneni ezincane intuthwane iphethe intuthwane yokuqhobhozela udonga ingena amathambo qhobhoze iphume ngale soxoxa ngawani kodwa ukhozi asiqala ukhozeni uyazi lelithi masihleba nje uyazi ukhozi mabedla badle emoyeni abadli la bekakela khona inyoni ikaka phansi idle khona inkukhu ikaka itipili zayo idla lapho la ikakela khona laba abadlala nabadla bekakela khona if inuthando balenze emoyeni sex on air bendezi ayibo akudlalwa ukhozi alehli phansi liyohanda lehla phansi liyocosha bese linyoka ukhozi alihlala esigcobeni sagesi uyozufa ungalibonanga ukhozi exotsheni licabanga konje Nkosi yami ngizodlana uma beza kwi level yethu khonto abazoyilanda bahambe uma ukhozi livala amehlo emoyeni bese liwavula lubona inyoni idlula line show ukuthi it's another cause when an eagle uma ukhozi livula amehlo emoyeni luthi lubona inyoni idlula lune show it's another cause olunye cause babandisa kwi level inyoni engakwazi ukuphila kuzona
ispero siyafuna ukushela ukhozi kodwa ukhozi ethi ngeke kunike inamba awukho ku level yami usiyangizwa ke omine namantiyana yafisa kodwa uzonke inyoni zithi ukhozi liphakeme Funa ukukhuluma ngokhozi nje sengivana manje olumaphiko phiko ngiyakutshela nje lalela yonke imsakazo inyoni ezincane zithi ukhozi liphakeme kanti izona inyoni eziphansi asisondele umuntu bethu uphakeme mtshela uthi ayisondela nawe uwena uphansi sondela uzobona ngiphakeme buzokuhleka sengithinta ukhozi wahleka okay ake sithinta ukhozi nje minute eli1 ukhozi ke lady D uma livula amehlo do you know ukuthi uma bezokwenza ucansi bezokwenza sex alihlala isifazana yayitshela liyafunza ukudla funa kulo wesilisa ahamba yohunt athatha into hayi ayibeke uyamfunza ngomlomo amfunza adle lo maqedwa lapho isex ayikenziwa qala ungifunze musungikhiphela kaSpain asenandosi bese siyolala kusayi stage 1 angazulala 2 lo lesifazane maqedwa ukudla ndiza liyamoyini phezulu luphethe ugodo lolibambe ibranch ugodo igatsha lolibambe kanje liyamoyeni lo wesilisa mjaha indlela aba romantic ngayo bashelana ngayo andiza iphezulu omunye uyothenga nakilo wesilisa lo wesifazana dedele igatsha liwe phansi lo wesilisa kufuneka alijahe alibambe lingakawi phansi melibambile kucansi seliyenziwa leli gatsha lunesisindo somntwana ngilutho lesifazane njoba sizala ingane phezulu eintabeni uma kunomoya onamandla uma ingane iphephukiwa uzokwazi ukuyinqaka ngengilale nento engeke ikwazi ukondla ingane ukhoza alifani nawe wena ulala nanomba 2019 2019 ukhozi lesifazane lundiza liyephezulu ludedela igatsha bese wesilisa kufuneka aliqoshe emoyeni lingakawi phansi lo wesifazane ufuna ukubona ukuthi ungaba responsible yini for ingane ukuthi makunomoya onamandla njoba sizala idleke phezulu makunomoya uphephula ingane ungayinqaka yini that's an eagle uyozufe ungayibonanga inkozi zihamba nga3 nga4 ukhozi njalo kuma TV yonke into lundiza ngalodwa liyolanda lento yabangana luyingeni ukhozi ya ukhozi lento abangana luyingeni do you know lady D senqeda 2019 izitha zakho ayinankinga khuleka yabona abantu bakunyanyayo bakukhuluma benza hayi ngebenze lutho lapho babaya inyanyanyela nje bayihlebela ngebe kunamandla sezulwini nemfelo azolwa nezitha zakho kodwa abantu abadangerous abangani mawucheckile abangani obafaka enhlizweni ku freezer faka noma yini ekhabetheni faka noma yini wardrobe yakho faka noma yini kodwa kuma friends khetha obani obafaka enhlizweni yakho abantu abasidestroya kakhulu akona ama enemies but are so called ama friends one day soxoxa ukuthi yini umngani so besibeke ku standard afanele uyichaze yabo so sazongena ke njalo into nina ngazi ilwani zingaki ngiyokhundu bengisasho ukhozi an eagle sesobona ibhubesi Lion of Judah sibone intuthwana ya kodwa kwamanje ukhuthala kwayo ya okwamanje ukhozi leli D alihlale exojeni ukhozi aluyinika inamba amantiyane na yonke into uphathi ke next week masikhumbulile noma umlaleli ucela inamba wena ongena umlaleli wokhozi ucela inamba hayi kumantiyane yena lokhozi ungayihluphi ngawucela inamba hayi lalela leli D ukhozi sokhuluma ngokhozi kodwa ke leli D sicela bonke abantu unyaka uqala sifuna umjovo ka 2019 asihlangene eJewish Hall ekseni ngesonto ngo10 ama couples abantu bonke abafuna umjovo 2019 sifuna injection mawuzowela iborder kuno mosquito abane malaria fever lapha abafutha mosquito ngedum kodwa bakujova kuthi uma mosquito bekutinyela vele ujoviwe sizothi 2019 kuno mosquito bakamanje uze mawukutinyela ungatholi lutho ungabe ne effect injection isizothi wonke umuntu ofuna ukuthandaza nathi wonke umuntu nathi inamba basifonela abantu la sesiqeda 061 418 0834 angiphinda again 061 418 03 Tuyikhohle no it's 061 418 0834 sicela abantu basifonele kodwa kumnandi makuyi SMS
ngoba kufona abaningi abantu 0614180834 sizothi wonke umuntu ama couples umndeni wakho uNkulunkulu akawuvikele ingane zakho yo abantu abafuna injection kaJehova ngoba kunezinto eziningi ezizosishaya njengoba unyaka uqhubeka azisishaye kanti uNkulunkulu ngakithi Siyabonga kakhulu Danki.